Yashuthi. Ungayi ngamabhluku awafaka. Wava South Africa ngibona. Ya yakubona. Right wensizwa lapha. Bushubile sinehlathini lapha sishubisa ngempela. Veza indawo babone ukuthi South Africa silapha kwelikaKhenceKhence umzimba okhalimali uaflesheni umsebenzi onzima upiki nefosholo wa-14 ntambo kahala. Silapha kwesikasigolozo uyashinga ushingela amashingana amashingana. Wathi untombi lozi ngicela ubhuntshe nayini kubhutshasa. Silapha kwesikamabhebhu guka wakhe wazange umbona umuntu ebhebha umuntu emphekela. Wathi ubhebhu guka wakho nje ngabe. Silapha emanxiweni oba omkhulu. Siyayidalela nje hayi kuba uthi uzositshela uzitshela thini uba siyadla kuyimanje sishaya inyama yenkomo. Neklabishi eligazingiwe. Lathothumbaliswa ngendlela yakhona sililande emasimini asilithenganga ezitolo. Nophuthu. Ziyakhala nje. Ngisho ukuthi awungquze emnandi lapho umtata. Bathi bafazi basinanda nangifunani ngoba ngizanga mina ngale ngane.